Nginibingelele ekhaya lamaphupho. Uma umusha la ekhaya sicela ukuthi ushaye u-subscribe ukuze ngokulandelayo ungaphuthelwa uma sifaka ividiyo. Ukubaluleka-ke kokuthi u-subscribe senzela ukuthi uma ubuza umbuzo kwi-comment sithi masibuya nevidiyo eyimpendulo, i-notification izongena kumakhalekhukhwini wakho, ebese ividiyo uyayibona ngokushesha kanjalo. Kanti uma unga-subscribe-ile angeke uze ubone nhlobo ukuthi cha, impendulo usuyitholile. Ngakho-ke uma unombuzo buza kwi-comment sizokwenzela ividiyo. Uyakwazi futhi ukusi-inbox-a lapho ku-TikTok, usi-follow-we, inbox ucele inombolo ka-WhatsApp ozobuza njalo kuyona ekuseni uma-ke kukhona isibonakaliso obe naso. Nokubaluleka nje kokuthi-ke uwazi ukuthi ngabe lokho osuke ukuphuphile kubika ukuthini. Ake singene-ke kwelanamhlanje sikuchaze. Osibhalelile uthi mina nginokuphupha ngilwa nezihlobo noma nesihlobo. Kwesinye isikhathi ekhaya uthi vele ekhaya kubo bangabantu abangazwani. Ngakho-ke ukephuphe bexabana, uthole ukuthi bayalwa ephusheni abazwani. Ngabe lokho-ke khona kubika ukuthini? Iphupho elikanjalo-ke lokuxabana ekhaya kusuke kuwukuthi-ke kungenzeka ukuthi ubangwa yidalwa wena njengoba uxabana nje ney'hlobo ulwa. Kodwa uma ushaya isihlobo lapho usuke ushawa yidlozi. Uma sikushaya isihlobo, idlozi elisuke likushaya. Njengoba nixabana nje kunjeya kunjeya kuliwe, kungenzeka ukuthi ubangwa zidalwa noma kukhona-ke onenzela amanzi amnyama. Khona ividiyo besikhuluma lapha ngamanzi amnyama, ukuthi uma unento ekanjalo kusuke kumele usukume uy'mele. Akukho kuhle lokho, kungagcina nje sekwenza ukuthi ningazwani okwangempela. Ungabuza-ke nawe ku-comment ukuze sizokwazi-ke ukuthi sikwenzele eyakho ividiyo ngokuhlukile sichaze lokhu ozobe ufuna impendulo yakho. Nisale kahle.